Hello everyone, uBryce lakho luhamba kahle. UDladla Mshunqisi uthi ukhakhayi lakhe-ke seluqina kakhulu ngokwanele ukuthi azibambele mathuba emsebenzini wakhe. UDladla Mshunqisi-ke uzakhele udumo ngezingoma okubalwa kuzo-ke omunye phezu komunye ayephiwe kuyo i-Distruction Boyz, Amalukuluku kanye nezinye. Uveze ukuthi-ke useshiyile enkampanini-ke ka-DJ Tira i-Afrotainment abeqopha kuyo. Yena-ke uDladla Mshunqisi-ke uthena-ke maduze uzokwenza-ke isimemezelo ngenkampani yakhe entsha uMshunqo Records. UDladla Mshunqisi-ke ubongile-ke ukuthi bamkhulisile khona lapha e-Afrotainment. Waphinde washo ukuthi inhloso yakhe vele ukuthi ajoyina khona laphayana e-Afrotainment ukuthi akwazi ukuthi athole ulwazi-ke, ancele ulwazi ukuthi kuphathwa kanjani nokuthi kwenziwa kanjani izinto. Wagcizelela ukuthi usefunde okuningi futhi ukhakhayi lakhe-ke seluqinile. Uthe mebuzwa ukuthi ubudlelwane bakhe-ke no-DJ Tira bunjani, washo ukuthi ubudlelwane bakhe-ke no-DJ Tira busa-right, yena kusamhlonipha u-DJ Tira futhi ayikho into baxabanisile. Kuyiwona nje ukuthi usefuna naye ukuthi ayiphumele ayozakhela yedwa elakhe igama, naye akwazi ukuthi aqashe abantu azimele. Siyabonga ukuthi ukwazile ukuthi uDladla Mshunqisi aphume kahle, angaphumi ngempi njengabanye abantu ukuthi mase bephuma bafune ukuthi bakhulume kabi ngabaphathi babo. Njengoba kade sibona nje idrama kulezi nyanga ezidlule phakathi kwakhe koMduduzi Ncube kanye noBig Zulu. Kushuthi akuyona-ke icase lana-ke, angazi ukuthi uDladla Mshunqisi nje usanenhlonipho enkulu futhi unanokubonga-ke ngako konke amenzele kona u-DJ Tira ukuthi umsukumisile, waphinde wamphakamisa, waphinde wamdumisa khona-ke emculweni. Bathi-ke nawe ucommente down below-na-ke umbono wakho ngalolu daba ukuthi engabe i-step is-right asenzile uDladla Mshunqisi ukuthi azivulele eyakhe i-record label noma ujahe kakhulu befanele athi ukuhlala kancane. Comment down below-na-ke umbono wakho. Bathi sivala lana-ke i-video namhlanje sibeka unqi. I really hope to enjoy i-video namhlanje. If we enjoy, make sure to smash the like button, uphinde smash the subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Bye. Hayi bafethu niyazi mase sihlangana nje kusuke kusondela impuku season. Hayi ke asekuyizikhathi. Uthini umkakhathi? Ngiyasaba.